wathatha izinsika indlu emi ngazo ukuba ngencike kuzo. Thanda. Baba izwi lakhe ebusuku liyafika. uNkulunkulu wethu onamandla onke. Khuluma ngencikazi yakho sikhalele. Baba wethu onamandla onke ukhuluma ngempilo zethu. Kodwa ukukhuluma kwakho afana nokukhuluma kwabantu. Nami abantu baba wethu onamandla onke umntwana wakho ukhulise njalo. Siyafunda bazalwane izwi lenkosi. Namhlanje sizofunda ngendoda eliqhawe, indoda enamandla, indoda enguSamsoni. Yayihamba iwahlupha amaFilisti endleleni. Lithi izwi lenkosi wayenamandla, alibonge igama lenkosi. Kodwa la esifunda khona bazalwane sithola la amaFilisti esenze idili elikhulu kuhlatshelwa uDagoni ngenxa yomkhuba owawusewenziwe kuye ngamaFilisti. Alibonge igama lenkosi. Andizunaba kakhulu bazalwane isitori samaFilisti nendaba kaDelilah siyayazi. Alibonge igama lenkosi. Kodwa indaba yami la ikhona kakhulu khona kula bazalwane ethi kumfana omncane ndise ngasentsikeni lapho insika indlu emingayo. Alibonge igama lenkosi. uSamsoni noba sasesezenzekile zonke izinto empilweni yakhe sekhishwe amehlo engasaboni. Alibonge igama lenkosi. Ingathi ndiyambona bazalwane ezicelela kulo mfana omncane ukuthi ndise ngasentsikeni. Kwesistory asisamvu Israyeli ebewulwela. Alibonge igama lenkosi ukuthi uIsrayeli wawuphi ngesisikhathi. KwakusekunguSamsoni namaFilisti kuthiwa makabizele ngaphambili azobadansela. Alibonge igama lenkosi. Sithola uSamsoni esesenziwa inhlekisa. Alibonge igama lenkosi. La ndifuna khona bazalwane ingathi sisesentabeni engcwele siphambi kwakhe bazalwane. Ngoba endleleni siyahamba amehlo kuyafika isikhathi sokuthi akhitshwe isitha siwakhipha amehlo. Engathi bazalwane singathi sisephambi kwakhe uNkulunkulu simcele ukuthi asinike inhliziyo singawugoni umthandazo wethu sibakhulekela abakhishwa amehlo. Ngoba kuyahambeka endleleni kanti ilihlo likamoya alisekho. Ingathi besingahamba bangcwele endleleni uNkulunkulu simcele ukuthi asiphe yona lento yokuthi sibe nawo lenhliziyo yokukhuleka. Sikhulekele amehlo. Alibonge igama lenkosi ukuthi noba uSathane sewakhiphile kodwa likamoya lihlale. Ngoba sithola uSamsoni ethi ndise ngasentsikeni. Nalendlu esikuyo bazalwane njengoba siyibonisa isithabathaba inkulu kangaka kodwa iyodwa insika esibambelela kuyo. Alibonge igama lenkosi. uSamsoni uzifunela ukuya ngasentsikeni. Uthi ngenxa yamehlo ami omabili akhishiwe mfana omncane ndise ngasentsikeni. Ukuze noba ndiyafa ndingafi ndodwa ndife nezitha zami. Alibonge igama lenkosi. Bekuyilonke bazalwane enhliziyweni yami lelizwi liyangihlupha kakhulu ngoba uSamsoni akathanga ngoba isimo sakhe sesisibi kodwa wamkhumbula uNkulunkulu ukuthi ikhona insika ebendihamba nayo inqobela. Lo Nkulunkulu ulwele amaxesha amaninzi uSamsoni imcenga lentombazane yamaFilisti yaseyithendiswe ngezimali ezinkulu ukuthi kudala izihlandlo zithathu undikhohlisa kanti lamandla akho aphi. Alibonge igama lenkosi. Abesimcenge bazalwane singakasuki kuyo lentaba evuthumile kuyo lentaba engcwele simcenge asiphe eyonhliziyo yokuthi sikhulekelane bazalwane sithwalane endleleni. Alibonge igama lenkosi. Singahamba bazalwane sinokuqonda ukuthi umthandazo kaMama uNcabe ndiyawudinga. uMama Mondlane uyawudinga umthandazo wami. Alibonge igama lenkosi. Kuthi noba bazalwane undibona ndishelela kodwa ukushelela kwami kungabi sistory kodwa nje uye ngoba ndiyamdinga nomuntu ozondisa kule nsika. Alibonge igama lenkosi. Kunamandla bazalwane ukuhlala nensika egameni likaJesu. Amen.